Iba mntanami. Ngikuzwa kahle usuthola umakoti. Hayi no. Uyena mama loyana. Yabona loyana ubambo lwami. Ya. Ngikhuluma nje ngifuna ukubizwa ubaba omncane laphayana. Sihambise inkomo kwaNdlovu. KwaNdlovu. Sibahle. Yena impela ma. Hayi yabona loya muntu wesifazane uyena yedwa nje ubuhle bakhe obungikhumbuza kukama wami. Ngiyakujabulela nto ungangizwa kabi. Nokhona kwingane yaNdlovu kodwa ke okubalulekile intokozo yakho mntanami. Ngiyaziqhenya ngawe Sibusiso mntanami. Yabo. Awukwangcono ngisho sengizokwazi ukuthi ngithole umzukulu.